Khosi Nation. Cha, wemakhosi. Ngifuna abafowethu sikhulume ngalomdlali lo. Ulanga elihle phili. Iwinga yeStellenbosch United. Umfana omuhle kakhulu. Osezomenyezela ngokusemthethweni njengewinga yeKaizer Chiefs. Bafowethu asazi ke ingane zakwethu nokuthi ulanga elihle phili simbize ngewinga noma simbize ngemidfielder yini. Ngoba phela sesibonile ukuthi nama winga sebizwa ngama midfielder. Sibone ngePirates, sibone ngoOswinapolis weOrlando Pirates, yabona. Asike sidluleke lapho bafowethu, silala sikhona. Bafowethu, Khosi Nation, angazi wakho umbono uthini. Kuyazwakala la ngokubika kwabezindaba abahlukene SABC, Lorenzo Khola, Unplayable. Bathi bafowethu lo mdlali ku-include swap deal ethinta uEshitu Bree is included, uGiven Msimango is included. Bafowethu mina personal anginankinga mina Khosi Nation ukuthi uLokhuzana uEshitu Bree abe umdlali oya lapha kuStellenbosch United ukuze sithole lo mdlali nemali ngaphezulu. Anginankinga. But inkinga yami la iqala khona ukuthi mase kufakwa noMsimango ngeke abafowethu. Yes, ngiyavuma ulanga elihle is a good player bafowethu. Is a good player, is a good winger. But ukuthi kuze kuhambe uEshitu Bree noGiven Msimango nemali futhi ngaphezulu, cha ngeke bafowethu, sekuwese for me. Ya ngeke ngasho ngathi kumina Khosi. Ngifuna ukuzwa wakho umbono kwi-comment section. Ngifuna ukuzwa wakho umbono bafowethu ukuthi wakho umbono uthini. But kwelami side cha bafowethu, bekukuhle kuhambe uEshitu Bree nemali ngaphezulu. Mase kuGiven Msimango noEshitu Bree nemali ngeke bafowethu. uMsimango sisamdinga bafowethu kuleya center back. Siyamdinga bafowethu kuleya center back uGiven Msimango. Sikhumbule bafowethu, he performed very well last season. Ngoba uyena obedlala sekuvalwa imidlalo leyo yokugcina yeleague. Udlale kahle umfana. Udlale kahle. uMsimango is a good center back bafowethu. Ukuthi nje bengayitholi game time. Kodwa ke bafowethu angazi owami umbono lo. Let us hear your thought on the comment section below. Khosi Nation. Peace.